Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kwentwela ezansi ukuthuthukiswa kwemigaqo N2 no-N3. Kunxuswa abazali ukuba beseka abafundi, kanti nathu igxeka ipolitiki efakwa kwezemfundo. Izindaba ze-1KZNTV uzifundela uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezokuthutha kuleli uBarbara Crazy uthi imisebenzi eqhubekayo ukuthuthukiswa kwemigwaqo esifundazweni KwaZulu-Natal emgwaqweni omkhulu N2 no-N3 isiza kakhulu ukunikeza ithuba osomabhizinisi abancane kanye nabafundi basezigongweni zemfundo ephakeme abenza izifundo zokudweba. uCrazy usho lokhu kade ekhuluma nabezindaba emva kokuhambela la qhubeka khona ama-project amakhulu ukuhlola ibanga lomsebenzi usuwenziwe. Ungqongqoshe uthi bayinkulungwane abantu abasha abathola amathuba okuqeqeshwa kumakhono ahlukene njengoba kuqhubeka le project kwasetshenziswa imali elinganiselwa ku-340 million rand ukwenza lolu hlelo. All together on this project to date we have trained 1,000 young people. These people include civil engineers, quantity surveyors, chartered accountants and artisans that would be working on everything from welding, bricklaying, plumbing, you name it, across the spectrum of artisan groups. And once they have completed their training here, they will be able to register as professionals. Le misebenzi yokwakhiwa kwemigwaqo uqale ngonyaka odlule kade kulindeleke ukuthi uphothulwe ngonyaka wango-2028. Kulo msebenzi u-30% wakhona uhlomulise osomabhizinisi abasafufusa. 30% of the spend on this huge project is on subcontractors. So the total value on this particular package of work is about 8 billion rand. And obviously the intention is to make sure that by the time a company has finished their particular package of work, they're able to upgrade their CIDB grading, and next time they will be able to undertake a higher category and of work, and obviously work of greater value. Ungqongqoshe uChris uphinde wazwakalisa ungahambisani nesigameko zalabo abamisa ama-project ngoba ethi kuphazamisa ukudaleka kwamathuba emisebenzi atholakala mangabe qhamuka imisebenzi efuzele na. One wants to say to those who want to disrupt projects, it's not a good idea. It's not a good idea because what it means ultimately is that the investment does not get made, the jobs don't get created, the small businesses don't benefit, and the community at large continues to suffer. I think that Sunroll has a very good community outreach program. What we do on all of our sites is that we have regular meetings with all stakeholders so that all members of the community are aware of what are the benefits that are involved and how a particular community can benefit when such benefits will become available. Ukwakhiwa nokuthuthukiswa kwalomgwaqo oku-N2 no-N3 kuzodla u-50 billion rand. Kudebo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV kuchannel 261 ngise-Ashburton phakathi kwaseThekwini nasePietermaritzburg. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ke kakumele ukushalazelwe ukuthi sikhulu isidingo sokubhekana nenkinga yokuphazamiseka ngokomqondo ebhekene nabaningi kuleli. Umphemba usho kanje eThekwini namuhla ngenkathi kubungaza usuku lokugqugquzela ukufunda nokwazi kabanzi ngokuphazamiseka ngokomqondo. Luse inkinga kwabamnyama udaba lokusukumela inkinga yokugula ngokomqondo phecelezi i-mental health. Inkinga enkulu ngendaba yokugula ngokomqondo isizwe esimnyama ekakhulukazi ngoba lapho ekwezinye izizwe indaba ye-mental health seyudaba olwaziwayo futhi olurecognizwayo. Kodwa uma ubuka kulesi isizwe esimnyama isabukeka njengathi i-joke noma ine-stigma uma ngabe ugula, okwenza ukuthi siyithole manje sinezingane eziningi ezibulalayo singazi ukuthi kwenzekeni, imndeni ibe surprised for a long time until later kutholakala information. Kodwa sisho nesikubonayo manje ukuthi wonke umuntu unakho wonke umuntu kubalekile ukuthi akunakekele
ukuphila ngokomqondo ngoba ezinye izinto azis-affect ngendlela efanayo. Lokhu kuqhamuka kakhulu ngesikhathi kuhlasele igciwane ukufethe neliholela ekutheni iningi lilahlekelwe yimisebenzi, izimoto, imizi nokunye, kanti abanye bagcina ke ngokuzibulala. Kukhuthazwe imindeni iqaphe ngelokhozi izimpawu zalesi sifo kumalungu ayo. Esikhathini esiningi lokho kufika sekube kwabonakala ukuthi indlela ingane eziphatha ngayo, indlela ebehavior ngayo ingane isiyashintsha iseyona lengane esiyaziyo isiba withdrawn because of a number of things. Zikhona izinto zokuthi ingane zethu zi-expose kakhulu manje kuma social media, kune cyber bullying lapho sometimes ingane ziyabhulishwa esikolweni, ziyabhulishwa nasemakhaya lapho ehleli khona. So kubalekile ukuthi indaba yokuphila ngokwengqondo siyinake. Yingakho ke yonke indawo lapho esihamba khona besivumelana futhi noNdunankulu ukuthi thina njengama politicians kakhulukazi ivangeli lelo kufuna sihlale silishumayela. Njengoba namuhla umhlaba wonke ububungaza usuku lokugqugquzela ukufunda nokwazi kabanzi ngalesi sifo esihambisana nokuhlaselwa ukhwantalala nengcindezi, uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal unqume umsebenzi wesikhungo sezempilo esilekelela labo abahlaselwe ilesi sifo esilapha eThekwini. Besenza nomsebenzi bewenzile besixoxa nangenhlelo ezinye basahlelile kuya phambili ukuze kube isibhedlela lesokwazi ukuthi size izingane nje esuka endaweni ezahlukahlukene esifundazweni. Sithemba ke kulezi ingane esoyingana kwangemphakathini ukuthi mayiphazamisekile kufanele isiwe kuyiphi indawo. Abalesibhedlela bathi ke sibalekile njengoba ke sizovala igebe elikhona ukubhekana nokhwantalala. It's going to fill this gap that there is within the mental health services sector, in the public health services sector. And the plan for the hospital is our next renovation phase is the renovation of a psychiatric inpatient unit for children and adolescents. We've raised half the funding. We need another 24 million to complete the unit in its entirety. So the purpose of the day was really, number one, to draw attention to mental health and the issues that the children and adolescents in our province are facing, and the fact that there aren't sufficient facilities or services available to tend to their mental health needs. Eyindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Umongameli wenyunyana yothisha iNational Teachers Union inathi ngamafuphi uSibusiso Malinga ugxeke ngokufakwa kothisha inhloko ezikhundleni ngenxa yokuthi baseka liphi iqembu kwipolitiki. uMalinga uphinde waveza ukuthi umnyango kumele uqhamuke nohlelo lokuqeqeshwa kothisha inhloko ukuze bezokwazi ukuphatha izimali zesikole othisha kanjalo nokuhola ngendlela. Ukusho ke lokhu ngenkathi eqhubeka ukuqeqeshwa kothisha inhloko kanye namasekele ehholo embizo empangeni. Inyunyana yothisha iNational Teachers Union isingathi imbizo ezinsuku ezimbili ngenhloso zokuqeqesha othisha inhloko namasekela abo mayelana nokuphatha kwezimali zesikole kanjalo nokuphatha abanye othisha. Inhloso yaloko ukuba sizobacija ngezindlela zokuphatha kwezikole. Siyazi ukuthi sinenkinga engakanani ekuphathweni kwezikole. Siyazi ukuthi awekho ama colleges noma ama university a trainer o principal. Basuke bepromothiwe nje. Bese I department ibafaka kwi deep end ukuthi abaphathi izikole bengatrainiwe. Bese kusuka inkinga. Ngakho njengenathu si identify leyo gap. Sase sithi asibize o principal no deputy principal ukuba sizobacija. Lapha sinezikhulumi ama experts kuma fields ehlukene ekuphathweni kwezimali, safety and security ezikoleni nako konke nje nama ideal school ukuthi ideal school kufanele kube isikole esinjani. Yilokho ke sifisa bazokwenza. Kodwa ngalokho si challenge umnyango wezemfundo ukuthi awuqhubeke ukwenze lokhu ukuze izikole zethu ziphatheke ngendlela. Umengameli walelinyana uSibusiso Malinga uthi umnyango wezemfundo kumele uqhamuke nalolu hlelo ukwazise abanye othisha inhloko bangena ngenxa yezepolitiki nokuthi baseka maphi amaqembu. Siyakwazi ukuthi i-deployment ibulale kanjani izikole zethu. Zifile izikole ngoba kufakwa abantu, ngoba begqoka isikibhe esithile, ngoba becula iculo elithile bengaqualify. Ngakho ke sithi ke njenge-National Teachers Union abethu principal bayaqualify kodwa sibona kufanele ukuthi siqhubeke sibacije. Lembizo beyithenyelwe othisha inhloko kanye namasekela abo njengoba bekunezihambele zobacobelela ngolwazi. uMalinga uphinde wagxeka kakhulu
lokho kuhlongozwayo kokudilizwa kothisha ngenxa yokwehliswa kwesabelo mali somnyango wezemfundo. Uyabona njengoba si 30 years down the line kufanele ngabe izingane sezithola ngisho ama uniform ezikoleni, kufanele ngabe izikole isesimeni, kufanele ngabe imigwaqo ezikoleni isesimeni, kodwa sikubona kungenzeki. Uma ke sekuza ibudget cut kuyasilimaza, uzokwazi ukuthi izingane zizalwa mihla namalanga. Ingane esukizelwe uma kuke kwafika ku 5 years isuke siwumfundi ngaleso sikhathi. Ngakho siphatheka kabi ukuthi awekho ama post amasha. There is no creation of new posts with Department of Education. Esikundeni sokuthi create ama post amasha bafeyila nokuthi bagcwalise ikhala uma kukhona laba ba retire, kukhona laba bashonile. Lokho kokusidalela inkinga kakhulu. Uma manje sekukhona into ethi kungacishe kudilizwe othisha abawu 19,000 eSouth Africa. Kuyihlazo lokho. Ezinabenze 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Abatitiyeli bamabutho onomehlo izinduna zamakhosi kanye nezinduna zezinsizwa ezivela ngaphansi kwamakhosi akhele isifunda iKingCetshwayo bathi bafuna uhulumeni nabo ababhekelele njengoba benza umsebenzi obalekile ezizweni zamakhosi. Lokhu ke bakusho ngenkathi behlangene eshowe ukuzodingida izinselelo ababhekana nazo emsebenzini wezizwe zamakhosi. Umtitiyeli wamabutho ngaphansi kwesifunda iKingCetshwayo uchaza ke inhloso yokuhlangana kwabo. Sihlangene nonomehlo bese kuba khona abadidiyeli bezizwe zamakhosi nezinduna zamabutho. Siluhlaka lobuholi bomdabu kuze kube manje akukho thina la sibhekelelwa khona ukuba nje basenza umsebenzi omkhulu kangaka nje kube khona phela uhulumeni akwenzayo kithi ngoba kuyenzeka sihambe nezingane zabantu sivuke ngo4 ekseni kuthiwa kukhona lapha okuyiwa khona. Sifike lapho kuyiwa khona kutholakala ukuthi akho ngisho amahewu. Abese bebuya laba bantu bamakhosi esihamba nabo bezothi mtitiyeli safa indlala. Umtitiyeli kutholakala ukuthi akukho impendulo azoyiphendula kodwa uhamba nabo abantu bamakhosi. Lo mhlangano ke bongokudingida nezinkinga ababhekana nazo kuhlanganisa ke onomehlo abahamba nezitombi abakhala ngokuthi ababi nazo izisiza zokusebenza kanjalo ke nokuvikeleka kwabo. Kanti ke izinduna zamakhosi bathi ke kuba nzima uma ke behambele imikhosi ngoba konke ke kusuke kubheke kubo ukuthi ke amabutho ayakuthola yini ukweka ngasethunjini nezinsizwa zithola ukudla kanjalo ke zihlelelwe nezithuthi ezizobahambisa. Ngakho ke banxusa uhulumeni ukuba nabo abafake kwisabelo semali nabo bakwazi ukuthola obhoyinandi. Sihamba silala ngaphandle endwendweni zamakhosi jikelele lonke. Asikwazi ukuthola ukuphumula. Usuku nobusuku siyahamba imini nemini siyahamba. Sihambela into engekho, sihamba mahala akho lutho esilunikwayo. Ngakho ke siyacela lapha ya kuNdlunkulu wonke jikelele okhona kwa KZN wonkana. Siyacela ukuthi bonke babambisane sikwazi phela nathi ukuthonsiselwa ukuze nathi siphilise izingane zethu ngohambo lwethu esiluhambayo. Ngikhuluma nje lapha amasambile aza sibuza amakhosikazi ethi hawu kanti wena usuqonyiwe ngaphandle ngoba phela utholakala njalo awubuyi nalutho awuphethe ngishusheleni. Ngempela kubuhlungu kuthina bonke konomehlo nezinduna zezinsizwa namaphoyisa amakhosi namakhansela omkhandlu siyacela bhekeleke phela uhulumeni ababhekelele. Inkinga esihlangabezana nayo uma ngabe sesihlola izintombi asitholi insiza zokusebenza. Zibaningi izintombi singatholi ngisho ama first aid kit. Silala nawo phandle. Uma silele nawo phandle asitholi ukuvikeleka, asiwathola ama security azokwazi ukuthi esibhekelele. Uhulumeni uthi siyakhuleka kakhulu sikhuleka kakhulu emakhosini ukuthi asiqoqozelele uhulumeni asiqoqozelele nakuyisilo ukuthi abantu abaphethe izinduna zezinsizwa omama onomehlo amaphoyisa amakhosi akwazi ukuthi kube khona into ayithola siyacela. Laba ke ngaphambilini bake baveza izikhalazo zabo kodwa ke kuze kube manje bebengakazi bephendulwe. Leske izindaba ze1KZNTV ngingusamukiswe Ngqulunga ngibika ngiseshowe. Asihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela sakwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje.
Kwentela ezansi ukuthuthukiswa kwemigaqo N2 no-N3 kunxuswa abazali ukuba beseka abafundi kanti nathu igxeka ipolitiki efakwa kwezemfundo. Sibonakala senyuka isihlava sokuntshontshwa kwemfuyo endaweni yasezingolweni ogwini luseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal lokhu kulandela ukutholakala kwezinkomo ezinhlanu zihlinziwe kwathathwa inyama kwashiwa isisu kuphela. Abafuyi bakule ndawo bathi bahlalela uvalweni njengoba lesihlava senyuka. Ongumnikazi wezinkomo uMandla Makhanya uthi mkhulu umonakalo odalekile njengoba bentshontshelwe imfuyo. Bathi bahlalela uvalweni abafuyi basezingolweni ogwini luseningizimu nesifundazwe njengoba kutholakala izinkomo ezinhlanu zihlinziwe kwantshontshiwe inyama bashiya isisu kuphela. Umnikazi wezinkomo ezintshontshiwe uthi balimele kakhulu ngalesi senzo. Umonakalo osilimele kona mkhulu kakhulu ngoba phela inkomo manje irange at about 14,000 le nje yami and kufezo ezo2 ezithathiwe then means ngiluze 28,000 or above that. Ngingabaleke phela ama cost wijova wenza yonke into ngibona lebe zicebe ngaka ukuthi umshana beziphethe kahle then means the cost ibeke lapha ko 20,000 plus or minus. Umunye wabafuyi uthi lezi igameko seziyanda kule ndawo onxusa ukubambisana ukuze kunqandwe lesi sihlava. Kunegameko eziningi zemfuyo ukuthi imfuyo yethu yantshontshwa kodwa masiyithola sithole istaff singaphakathi umswane kuphela namanqina nempondo inyama ungasayitholanga. Bengicela kakhulu ukuthi ngicela ukuthi siwumphakathi wasezingolweni wonkana sibambisaneni izinduna namakhansela sibambisaneni ngesigameko esenzekalayo kubafuyi ngoba thina njengoba sabafuyi njena ingoba sithembele kuyona imfuyo. Uphinde waveza ukuthi zikhona ezinye izinkomo ezisanda kuntshontshwa zahlinzwa futhi. Sifuye ithi mase ubona ukuthi kumele ngabe inkomo uyayidayisa noma wenze isiko thizini njengabantu abamnyama uthi uyabheka uyithola enhle isinqunyiwe sekumswana wodwa. Lokho kusiphatha kabuhlungu kakhulu njengamanje ngizokhuluma khona evidence la inqina leli ngicabanga ukuthi elinye lezinkomo zakhona lapha endaweni enyangeni entathu ekwenzeke lokho zinqunyiwe akuphelanga ngisho 5 months sesithola khona ezibulewe lapha ezinhlanu ezakhona khona lapha futhi endaweni. Uthi noma engeke asole umuntu kodwa lokhu ngeke kwenziwe umuntu wakude. Ngeke ke siqiniseke ngezinsolo ukuthi sisola bani ngoba angiboni ukuthi kungasuka umuntu wakude njengasemthatha azi imigudu yalana ukuthi njengami mina njengomfuyi nguMr Mpofana ukuthi uMr Mpofana imfuyo yakhe izinsuku nje lezi zimbalwa ibudidingo akayivalelile azoyithatha lana. So into eyenzeka la nginesiqiniseko sokuthi ukhona ola emphakathi noma emphakathini noma bakhona abakwazi ukuthi bashayelana impempe nabantu bakude ukuthi namhlanje kulahlile asihambeni siyeni kohlinza sithatheni inyama. Abesigunge silwa nobugebengu banxusa ukubambisana ukuze kutholakala benzi bokubi. Amaphoyisa wodwa angakwazi ukulwa lobugebengu kodwa umphakathi mangase uhlangana ubambisana umphakathi ufuya ngawunankomo awunalutho kodwa siyacela ukuthi ake sihlanganene ke silwisane nalobugebengu lo. Siyafisa uma bekhona obonile abantu bebeqhubha izinkomo eziningi kangaka bezozibulala la makeze ngaphambili sinethemba ke ngoba amaphoyisa sifike kwathi wafikile la kule ndawo sesithembele ke ophenyweni lamaphoyisa ukuthi azokwazi makalekelele ekutheni kutholakale abantu abenzele umonakalo omningi kangaka ngoba kufanele ukuthi bambulele umnikazi walezi nkomo ngokubulala izinkomo eziningi kangaka. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisezingolweni. Abazali kanye nobuholi besikole sabantwana abakhubazekile iSwana School and Assessment Center esempangeni enyakatho nesifundazwe banqume ukusivala lesikole izinsuku ezimbili ngenxa yokungaholi kothisha kanye nezinkinga ezikhungethe lesikole. Abazali bezingane ezifunda kule sikole baqinqe ngaphandle kwamasango esikole befuna izimpendulo kumphathi walesikhungo okuvela ukuthi ke uxoshe othisha abayishakalombili. Bathukuthele baqinqa ngaphandle kwesikole abazali bezingane esifunda esikoleni sabakhubazekile iSwana School and Assessment Center esempangeni phakathi kokunye abakhala ngakho ukuxoshwa kothishwa kulethwe abasha ekubeni sesiphelile isikhathi sonyaka.
ngomsombuluko sithole umlayezo ukuthi othisha bethu abaholile. Izingane beyingafundi ngomsombuluko ngeSibili nangoLwesithathu namhlanje. So namhlanje sifikile zabazali sizokhuluma ukuthi sicela ukwazi ukuthi kwenzakalani, siletha ama grievances ethu. Akusikona inkinga zothisha kuphela, kuningi okunye bese sihleli sikubekezelele. So besifuna ukuza namhlanje sizokhuluma nomphathi wesikole ukuze sizwe ukuthi kwenzakalani. Ngoba njengamanje kuthiwa kukhona nothisha abasha esilethelwe bona. Ingane zethu akusizona ingane ovela uyifake nje noma ikuphi noma inini. Ingane zethu zinama special needs, akusizona ingane ejwayelayo nje noma kanjani. So mase kuthiwa sekukhona ngisho othisha abasha ngoba othisha bafike la ekseni bama ngaphandle, izingane ezingaphakathi zigade obani lezo ingane njengamanje. So silethe lezo ikhalazo zethu kumphathi, sifuna ukuzwa kumphathi ukuthi kwenzakalani ngoba akasibikelanga from Monday till namhlanje. Labazali bakhala ngomphathi walesi sikhungo abathi bakhokha kuso izimali ezishisiwe ukuqinisekisa ukuthi izingane zabo zithola imfundo, kanti baphinde banxusa nohulumeni ukuba ngenelele kulolu daba njoba lesi sikole kuyiso kuphela sempangeni futhi siyalithola naso uxhaso. Resign basayina ama resignation letter bahambe wahamba wawuthola abanye uthisha. So kwasixaka ke lokho ukuthi njengalabantwana laba beabantwana abasensitive abaninkinga ngokuhlukahlukene kwenzeka kanjani ukuthi bathole othisha manje sekuzobhalwa even ezikoleni ezinormal angeke uthola uthisha manje sekuzobhalwa ngoba uzoyicompile kanjani uzoyicompile kanjani ireport yakho as ekwazi manje yini ayaziyo ngawe from January to December. So siyeseza ke lesikoleni sa decide ukuthi siyobona uthisha omkhulu esingakamboni uzama ukubaleka uthi une meeting nothisha ngoba sizama ukuthi khona ukuthi sikhulume naye ngoba abantwana bethu bayakhokha imali enkulu kabi istationery sisikhipha lapha esiningi kanti isikole siyaxhaswa no government uyasixhasa kodwa sikhokha imali siphinde sikhiphe imali ye stationery siphinde futhi sisikhiphe ngama term ne-term siyaletha istationery bayifuna izinto zabantwana bafuna ngisho izinto unnecessary like mina umntwana una 9 years but ku stationery sakhe kusekhona ngisho ama wipes enzani umntwana una 9 years. So izinto ezikanjalo ke esizele zona lapha esikoleni ukuthi asikho happy, siyafisa ukuthi education nawo ungenelele kulento lena nabo bonke ababona whoever lapha bakhona bengenelele nokuthi sithole ezinye izikole zibe ningi lapha eKZN zabantwana abaphila nokukhubazeka ngoba sisafarisha nje it's because bayazi ukuthi azikho ningi lezi izikole sincengile ukuthi umntwana metholela at least usuke seduze azikho zona izikole kanjena and uma uyithola kunzima ukungena. Lokhu kuholele ekutheni izinhlaka zombili ongabazali kanye nabaphathi besikole bagcine ngokuzivala izinsuku ezimbili kuze kube kuholelwa nothisha abayishagalombili abangaholile nabaphinde baxoshwa kulesi sikhungo. Imizamo yokuthola umphathi walesi sikhungo ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezinabenzi 1KZNTV kubikuthaba namaphumulo empangeni. Kunxusa abazali kuba balekelele abafundi abenza umatikuletsheni ngokuthi banciphise imisebenzi yasemakhaya ababanikeza yona ukuze bezokwazi ukugxila ezincwadini zabo. Lokhu ke kuvele ngesikhathi ekubanjwe umkhuleko kwabafundi njengoba ke kubalwa izinsuku ngaphambi kokuthi beqale izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Lo mkhuleko ke bewusehholo lomphakathi kwaCaluze Mgungundlovu kanti ke bewuhlanganisa abafundi bezikole ezahlukahlukene zakulesifunda. Kunxuswe abafundi bamatikletsheni ukuba benze kahle kakhulu kwizivinyo zabo zakulonyaka badlule iklasi langonyaka ka2023. Kuleli klasi lika 2024 ukuthi ligcine irecord lokuphumelela lelingaphezulu kwa 80% njengoba iklasi lika 2023 lenze kanjalo. Sifisa ukuthi akhule ama bachelor passes, siyafisa ukuthi bakhule o distinction, siyafisa ukuthi kukhule ukuphaswa kwezifundo eziphathelene nezohwebo ezakwa commerce kanjalo neze science ngoba ikakhulukazi izona ezidingeka kakhulu kwi labor market makusekubhekwa umsebenzi kanjalo nomnotho. Umsunguli womkhuleko wabafundi bamatikletsheni uthi kwaba iphupho lakhe leli. Mina okwami kwaba ukuthi ngenze i-mass prayer yabantwana bala eMgungundlovu. So kuyiphupho lami ukuthi hayi uMgungundlovu kuphela gcine kuyiKwaZulu Natal yonke because abantwana kunabaqhamuka emakhaya ahlukene angafani so bayadinga imkhuleko mase kulesikhathi bezobhala ama-exam sibanika amandla sibanika ithemba sithi batshele sibaqinisekise ukuthi bazophasa nje wabenza umatric.
Abafundi bathi konke sekumngomumo ukuba baqale ukubhala. Ngathi usuku olubusisekile kakhulu sihlangene lana endaweni sizodumisa uNkulunkulu somcela ukuthi asinxuse angenelele ekuthenini njoba sizobhala ama-final. So ngiyakholwa ukuthi usuku olubusisekile olukhethekile. Kuhlezi khona uvalo because wonke umuntu udlula la and bayasho ukuthi le ndlela edlula la ayikho lula, kodwa based on ama-trial exams esiswabhalile basho ukuthi wona nzima. So ama-results siwatholile this week and I'm happy to say ukuthi ama-results ami are showing great marks. So I think ama-final exams azoba right. uZuma uhlabe ikhwelo kubazali babafundi. Njengoba sesenza lo mkhuleko sekusele lamasonto ambalwa, siyafisa ukuthi sigcizelele ukuthi sicela nibakhulule manje abantwana bagxile kakhulu ekuyilingiseleleni lezi vivinyo zokuphela konyaka. Siyazi ukuthi banemsebenzi enibanikeza yona futhi kufanele ukuthi nibafundise indlela yokuphila ngokuthi bakwazi ukwenza izinto ezihlukahlukene. Kodwa kuzoba amasonto nje ambalwa lawa beyilungiselela lezi vivinyo zabo zokugcina. Sicela ukuthi abazali babanikeza abantwana ithuba elanele nothisha babo nabodwana uma sebekhona emakhaya yokuthi ke bayilungiselele okugcina kungekho izinto eziningi ezizobaphazamisa emakhaya ekutheni bakwazi ukuthi benze ukuyilungiselela lezi vivinyo zabo. Ezindabeni za-NKZNTV Dube ngwacaduza eMgungundlovu. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi uma kuthi uyosanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwentwela ezansi ukuthuthukiswa kwemigaqo N2 no-N3. Kunxuswa abazali ukuba beseka abafundi kanti nathu igxeka ipolitiki efakwa kwezemfundo. Kuleli qophelo ke ake singene sijule ngosini zomnotho. Irandi lakuleli liyi 17 rand 60 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u19 rand 25 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23 rand 1 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,614.50 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u$76.58 umphongolo. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa besikuphathele zona namhlanje okuhlangabeze futhi kusasa nezinye zosuku. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.